Thokozani bogogo nomkhulu igama ngoVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kaqala umuntu ubheka bonke abamcala igotsha lamanzi uVusimuzi kaNgomayeza uVusimuzi uvusa imizi yamadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Bogogo nabomkhulu sisabuyile ngenye ivideo futhi mangabe uyaqala ukungibona igama nginguVusi wakwaMabunda ngihlala eGermiston. Ngiwumelaphi wendabuko. Ngisacela ukuthi usubscribe kule channel yami i-channel ebizwa ngokuthi Vusi Mabunda. So ukusubscribe kwakho uzobe sowusiza nabanye futhi ngoba le information ozoyithola la information ezokusiza ukuze nawe usiza abanye abantu. Ngifuna ukuthi sikhulume ngento ethinta umuthi nedlozi. So idlozi versus umuthi. Bafethu lento le angazi ukuthi ngizoyistressa kangakanani kodwa yabona masikhuluma ngokuthi umuthi awusebenzi uma idlozi lingafuni ukuthi umuthi usebenze. Lo muthi leyo nto leyo noma leyo ndaba leyo iyiqiniso kuyindaba futhi eserious kangangokuthi akusinto ekumele siyithathe sakudlala. Kunokwenzeka ukuthi uhambe uyohlola emntwini then bese ke umuntu akutshele ngento edinga ukuthi idlozi lakho ulenzele something. So kusho ukuthi thola ukuthi kuno message thizeni odingwa noma odluliswa idlozi lakho ukuthi ngicela ungenzele lokho, and then bese kumuntu akuphe umuthi. Lo muthi loyo angeke usebenze. Ngani? Ngoba akufuneki muthi lapho, kufuneka ukuthi wena ube physical, wena wenze into ekumele uyenze. Uma umuntu obangwa yidlozi umuthi angeke usebenze ngaleso sikhathi. Uma uzothi uyohlola umuntu athi wena ubangwa yidalwa noma kunesibongo kumele ngabe uyasithola, noma mhlambe kumele uhambe uyonyathela emagqekeni wakubobaba wakho, noma kumele uhambe uye ethuneni thizeni. So umuthi lapho angeke usebenze ngoba abantu abaningi bathi hey mkhulu mina ngazi ngoba nemithi eminingi lapha endlini kodwa ayisebenzi. Ngihamba inyanga ngihamba izangoma ngihamba abaprofeti kodwa umuthi awusebenzi, noma mhlambe angilitholi usizo. Mase ulandelela ukuthi kungani ungalitholi usizo ekubeni kube uyahamba uye belaphi bendabuko, bese ke umuntu athi angazi mina ngoba vele banginika umuthi nje bathi thatha lokhu uyowenza so lokho kusho ukuthi lapho angeke usizakale. Ngani? Ngoba kudingeka ukuthi wena ube physical wenze lokhu okutholakala lapho einhlolweni. If inhlola zithi wena umele ugeze ukuthi ngoba wakhipha isisu noma isisu savele saziphuphumela sona, kumele ukuthi ukwenze lokugeza. Umuthi ngeke ukusize ngalutho. Umuthi angeke ukusiza ngalutho unless kuwumuthi wokugeza, kodwa nakhona kumele ugeze ngendlela yakhona, not